Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bawunsibanda uyakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu osipha usuku lokuthi sikwazi ukudla, sihlafune izwi lakhe ngoba kufanele siliphile. Hayi, izwi lakhe liyaphilwa bafowethu. Uma ufuna ukuya ezulwini liphile. Alilula liphile. Ngasho ngizophinda namhlanje. Ngithi uma ufunda uMathewu chapter 5, Mathewu chapter 6 no chapter 7 intshumayelo kaJesu yasentabeni. Uma-ke inkosi uJesu iyindlela neqiniso nokuphila, John chapter 14 verse 6. Kakhulu kangakanani intshumayelo yakhe mawuyenza usendleleni ekuphileni okuphakade. Yenza lama chapters wena. Awalula ngiyakutshela. Hayi awalula. Kodwa khona kufanele siwaphile. Yabona mase kufika la kuthiwa uma umuntu ekushaya lesi sihlathi mnike esinye. Uyakubona ukuthi kunzima kanjani lokho. Uma ethi umuntu umphelezele imayela edele sibili. Uma umuntu ekwamuka ingubo mnike nejazi. Bayahlupha-ke abantu bathanda ukuluhumusha. Ungaluhumusha lithatha nje walinjalo. Yabona uma kushaya umuntu isihlathi bese uphenduka ukuthi shaya nangapha. Yazi ukuthi ngeke akushaye. Kuba uzothi lo muntu uthembeni. Ngizomshaya bese ngenzani. Mhlawumbe vele abaleke impela kushiye ngoba uthe shaya nalesi sihlathi. So mina ngiyanitshela, yenzani izwi. Bayathanda abantu ukulishintsha. Angazi ukuthi balishintsha bathini, kodwa linjalo nje. Uma umuntu ekushaya ngapha, mnike ngapha. Usowabona amandla kaNkulunkulu. Lithatha izwi lenkosi njengoba linjalo. Muhle kuJesu wethu, uyasithanda bafowethu, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Siyaphinda siyahlangana futhi namhlanje. Nibonile iposter ememezela inkonzo zabasha. Bakhona sebethumelile. Bathi bayeze enkonzweni zabasha. Bakhona sebethumelile. Ukuthi abathumelanga kahle. Ngase ngibuyisele emuva ngathi abalungise. Kodwa khona bebe ngobokuqala abale phansi South Coast. Phansi South Coast. So okhona ekhalezwi uthe ngihamba nomunye, angikumukeli uhamba nomunye. Sicela igama nesibongo. Yes, igama nesibongo. Senza ilist la. Asikwazi ukubhala omunye. So sengisholo nani-ke nisazobhala. Ungasho ukuthi ngihamba nababili, sicela amagama abo. Bese kucaca ukuthi owesilisa noma owesifazane. Ngoba funa sibazi ngoba kufuneka sibalungisele indawo zokulala. Hayike ziyeza inkonzo zabasha. Ziyeza sezifikile zisemome. Ayisekho enye inkonzo enkulu manje ngaphandle kwale yabasha esesibhekene nayo. Engikholwa ukuthi izobe ukugcina yonyaka. Yebo khona yama-senior citizens yogogo nomkhulu. Hayike nokho siyambonga uNkulunkulu uma esigcinile wasilondoloza zizosifica lezo inkonzo. Khona uma engasasigcinanga. Mina nginitshela into eyodwa nje. Asohlangana ekhaya ezulwini. Ngeke ngisebenze kanje. Ngifukuze kanje. Ngivuke ngo1:30 almost every day. Noma ngilale late. Yazi uma ngilala late ngilala ngayo 1:30. Ngiyadabula nje ngihlale kushawa 12 kushawa 1 1:30 bese ngiyalala. So ke either way ngihluphekela thina sonke ukuthi sihambe sezulwini. Ngicela ukungahluphekela ubala. Ngiyacela nje ukungahluphekela ubala ngoba lemjuluko yami le uyibheke ingakukhathazi ngosuku lokugcina uma uhluleka ukwenza okufanele. Ngiyababuka nje abanye benza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Beyilandela lesa siqale sesikuJeremiah 48 verse 10. Uqale kusiya umuntu wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Ukunganaki ukuthi umuntu aqhamuke ethi angiyazi imoji ingene kanjani. Kodwa ufuna ukubuya lo muntu. Ufuna ukubuya engazi ukuthi uyifake kanjani. Kanti uzoyiphinda phela ngoba akazi uyifake. Yazi ngempela ngimanqika ukungenisa abantu abangazi ukuthi bawafake kanjani. Nalo mxoliselayo asho ngomkhulu umdlandla. Baba siyacela ungiphindisele. Akazi nje impela ukuthi uyenze kanjani. Phela mayingazi kusho ukuthi akasubuya ngoba uzophinda ayifake. Sifuna lo thina owazi ukuthi uyifake kanjani ngoba uyazi ukuthi ufuneka enze njani ukuze angayifaki. Hayike anginishiye.
benikhuluma nani nomdlali, cha baba usibani banje akazi uyifaka kanjani, siyacela umbuyise. Yabona uma engazi uyinkinga ngoba uzophinda. Asiguqe sikhuleke siyezweni lenkosi. Babongcwele, babolungileyo, egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu oyinkosi yethu, sisondela kuwena nangalo mzuzu. Siyabonga Nkosi ukuthi usigcinile, siyabonga ukusipha amandla okuguqa. Abanye bathi baphethwe amadolo abakwazi ukuguqela. Kanti wena uyabaphilisa abaguqa begula. Basiza abantwana bakho bambulele ukuguqa njengoba nathi wasambulela. Siyakubonga Nkosi, kumnandi ukuguqela wena. Asinaye umunye singamkhothamela. Wena wedwa, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu umthathu umunye, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya ongcwele, uNkulunkulu Baba, yinini esiniguqelayo. Siyabonga ke ngicela ube kanye nathi kule nkonzo ukukhuluma uzambule. Nginikela uqobo lwami kuwe, sebenzisa lelo daka lomzimba, lenhlabathi eyimina, nami ngihlale ngilalele ngomphefumulo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu. Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe. Abantu abasithanda isibusiso bamangalisa. Bese benza isiqalekiso bengaqondile. Ayibona impilo yakho umuntu emnyama ingami. Kanti wayelandela isiqalekiso seyihlalele. Baqale babusisiwe balamlayo ngokuba bawuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamlayo. Bese sidlulela kuHezekheli chapter 22 verse 30. Uthi uNkulunkulu ngomlomo womprofeti wakhe uHezekheli, ngafuna umuntu kubo. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ukhethile wena, mina ngikhuluma nawe manje, ake seke nje abantu abaningi, ukuthi wena umesikhaleni ngenxa yomndeni wakho ukuze uNkulunkulu angawuchithi. Hayi uthi ngiphinde mhlawumbe awungizwanga. uNkulunkulu ukhethile ukuthi wena, mina ngisho wena ongilalela, ume esikhaleni, umele umndeni wakho ukuze uNkulunkulu angawuchithi. Sengaze awuchithi uNkulunkulu umndeni wakho ukhona ulazi iqiniso, uthule nje. Ulazi iqiniso. Laba bakwaMalume usubatshelile, bayalazi iqiniso. Ngisho bakwaMalume, komama, bayalazi iqiniso. Ngisho mina ubaba, lekhaya elikhulu, bayalazi iqiniso. Abantu bakini labo bayalazi iqiniso. Bayazi ukuthi wena usukholwa yiphi inkolo. Kholwa inkolo engahlanganisile, ekhonza uJesu nje engahlanganiswe nalutho. Thandaza igama lenkosi uJesu kwenzeka imangaliso. Akukho mafutha, akukho manzi, akukho mathawula, akukho lutho. Mbuza ukuthi bayazi nabantu bakini. Usubatshelile? Yazi uthola omunye ngisho ingane zakhe azazi. Akaze ayitshele ingane zakhe. Usutshela nje ingane zakho. Mina ngisho abazali bakho bayazi nabazali, nomfihlile ubuhambile uyasebenza ukuthi awakabatshela usindisiwe. Webafowethu, gazi lala abantu lobuzwa kuthina masingabatsheli. And ngeke ungene ezulwini maseke kwafuna igazi lomuntu kuwe. Ngeke ungene ezulwini. Ngiyakutshela mina. Ngiyababongela. Yazi ukuthi ngiyababongela. Laba asebeke basimeme endaweni zangakubo. Bahlanganisa umphakathi wabo wezizwe eliphilileyo leqiniso, ngoba igazi lomakhelwane ngeke libuzwe kubona. Ngeke libuze. Angisho ukuthi ibhukhani ningibiza, hayi angisho lokho. Njengamanje into enganitshela yona usuyagcwala 2027. U2027 usuyagcwala. So maniqhubeka ke nifuna ke nonke niyoze ningene ku2028 2029. Sithi siyafona, hayibo khumbula sasibhukhile siyeza uthe kade abamathambo amhlophe lo wayibhukhile. Thina sazi lutho thina.
Hayike ngiyabika nje ngoba kuhle ukubika. Mina ke ngibuza ukuthi uyazi ukuthi wena uNkulunkulu ukubekile esikhaleni ebekela umndeni wakho ukuthi usinde na? uPaul noSila lapho kwizenzo chapter 9 ngesikhathi becula beboshiwe bemdumisa uNkulunkulu phakathi kwamabili. Bamdumisa maqede kwazamazama umhlaba, kwazamazama izisekelo zetilongo, amakete angayibopha abantu aqaqeka. Izibopho zaqaqeka ozankosi bahlukana phakathi. Zaqaqeka bakhululeka. Bedumisa injani yakhe indumiso. Angithi umdumiso nebandleni. Bayakhululeka abantu mawudumisa. Hayi mina ngiyabuza, bayakhululeka. Bazokhululeka kanjani ungayivumeli izona? Bazokhululeka kanjani usaqonyiwe, usaqomile, usahamba ubhabhalala? Bazosindiswa kanjani abantu? Usethubeni wena ushanela indlu yenkonzo ngendumiso. Ukuthatha eqala esukuma umfundisi kube sekugcwele umoya ongcwele phakathi endlini. Esehlalile kubantu wadlula wahlala nje endlini yonke. Esebaleke onke amadimoni. Angithi umdumiso wena. Mhlambe nje ngawe ngoba uvuka emkipitweni kuvele kugcwala amadimoni uthi uyathi yashumayela umfundisi akusashumayeleki dumise wena phela namadimoni. Hayibo vuma izono zakho zihlanze ube ngcwele akudlalwe esihogweni. Yabona lwamlilo loya uyakushisa ungafi, uqhubeka ukushise ungafi, uphinde ukushise uhlalele ngunaphakade. Ilokho okufunayo, phenduka. Vuma izono zakho. Vuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi ngokukhuleka baseRoma 10 emva kwami. Uzosindiswa. Hayike angidlule ngixhuma enkonzweni yezolo. Bekuyisingeniso noma sesicishe sayiqeda inkonzo isingeniso sami. Sidineka izolo sikhuluma ngo2 Peter chapter 3 silapha kuverse 4. Sithi bethi siphi isethembiso sokufika kwakhe na ngokuba kuselokho baba balala konke kumi kanjalo njengokwasekuqaleni kokudalwa. Khulunywa ngabantu la abathi uJesu ngeke asafika. Konakalileke ngoSeptember kwanabantu abaqamba amanga abaprofeta into engekho bathi uJesu uyabuya. Sashumayela sathi ayikho leyo nto abangasikholwa abantu ngoba singadumile. Bakholwa abaprofeti bamanga ngoba bona bedumile. Nakho sikhona uJesu akabuyile. Abanye ke sebezokuthatha negatively bethe akekho Jesu uphinda abuyela. Selokhu sahlala, selokhu kwaba nje kanti useyabuya impela ke. Mawubuka izinto ezenzekayo naseBhayibhelini useyabuya. Inkinga iyenziwa abantu ukuthi basho usuku kanti yena uthe naye akalwazi lwazobaba kuphela. Umuntu osemhlabeni ulwazi kanjani usuku? Umnikazi wale ngalwazi lwazobaba wakhe. Hayi bafethu asifundeni izwi singakhohliswa abantu. Angikho ke kahle hle lapho. Ngisekuthenini bathi siphi isethembiso sokufika kwakhe. So abantu abaningi vele badikilile, abanye bese bedayisa izinto zabo. Ngixaka ukuthi umuntu udayisa kanjani ngoba phela nemali aseyikholekthile edayisa nayo ngeke ayenze lutho uma esehluthene ebandla imali yosala. Uxolo manje angazi ukuthi abantu badidwa yini. So kodwa ke babuza siphi isethembiso sokufika kwakhe na ngokuba kuselokho baba balala konke kunjalo njengokwasekuqaleni kokudalwa. Verse 5. Ngokuba bethanda ukukhohlwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Bakhohlwa leyo nto bacanga ukuthi khona into ezoshintsha. Ayikho into ezoshintsha. Umhlaba selokhu wama kwaphakade nezulu. Makuthiwa phakade kusho ukuthi hayi la esikhathini sika-Adam no-Eva. Kuyahlehlwa kushona lemuva. Umhlaba selokhu wama nje. Izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Funda uGenesis 1 chapter 1.
Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni, in the beginning. Ngakho-ke, umi ngezwi likaNkulunkulu, kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba. Kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Izulu nomhlaba kulinde usuku lokubhubha kwabantu abangamsabi uNkulunkulu. Abantu abakhuluma ngathi badelike weni, abantu abathuka inhlamba, abantu abashaya abantu, abanye ababashayi physically ngezinto eziphathwayo, babashaya ngezwi, abanye bashaya abantu epulpiti. Webafowethu, ipulpiti akuyona yokushaya abantu. Ipulpiti akuyona yokusecurisha isikole sakho nomuntu oxabane naye. Khombisa ubugwala nje kahle hle ukuthi uhambe uyoma epulpiti usushumayela ngomuntu, uyigwala. Awukhulumi ngani naye umfeyisi, nibuyisane nidlule njengamadoda noma njengomama, depend ukuthi ubani usepulpiti. Kodwa usiyomshawuda epulpiti-ke manje. Lo mphefumulo wephulayo ufuna uphume ebandleni ohamba ngithi. Mayisehambile bese kwenzekani? Igazi lakhe lofunwa kuwe. Ngiyakutshela mina. Igazi lakhe malike lafunwa kumuntu owathi esihogweni. Alilafunwa kuyigazi umuntu ubusungayi. Lake lafunwa kuKhayini. Wathi uNkulunkulu umhlaba ovulile umlomo wawo walamukela igazi lika-Abel. Liyakhala lisemhlabathini. Wena bangaki osubabulele? Bangaki? Ukuthukuthelela umuntu kumbulala. Ukuthuka umuntu wesilimo noma uthini umbulele. Bangaki osubabulele? Ukuqamba amanga uyabulala. Bangaki osubabulele? Liyakhala igazi lisemhlabathini kamoya. Liyakhala igazi. Wenzani wena ngalokho? Uzofika uthini uNkulunkulu? Uzozilandulela uthini? Kuthiwa izulu nomhlaba kulindele usuku lokwahlulela nolokubhubha kwabantu abangamesabi uNkulunkulu. Uyamsaba uNkulunkulu wena? Yini ukhulume kanje? Yini uhlambalazi? Yini udilike ngikhuluma into engenawo usawoti? Awumsaba uNkulunkulu wena, and uzomthola. Angikusabisi. I can assure you. Ngiyakuqinisekisa uzomthola uNkulunkulu. Angikusabisi. Hlukana-ke nokuhlukumeza izilwane zikaNkulunkulu. Shaya izinja, shaya amakati. Uyayihlukumeza le. Ngeke ungene ezulwini uhlukumeza isilwane sikaNkulunkulu. Kuthi ikati awulifuna kusho ukuthi lishaye. Kuthi nje uyifuna kusho ukuthi ishaye. Nezinye-ke ilwane uzishayele uyazazi. Ziphathe kahle musubulala. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Sesifike emaphethelweni enkonzo. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza. Khumbula izono zakho. Njalo emva kwentshumayelo uhambe uyobhala. Ngoba isono sakho sizokufumana. Your sin will find you out. Asigoqwe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Basizeke abantwana bakho Nkosi, emva kwezwi leqiniso esesilalelile, sihlambulula imphefumulo yethu. Kwangathi kungaba yilona loyo azimisele, azi ukuthi uma wake wadlala ngokukholwa siphelile isikhathi sokudlala. Siyakubonga Nkosi, udumo lonke lungu lwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande siyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.